Ngiyanibingelela nakhe babukeli be-Black Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi izigameko zempilo. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. Ngumngweyankomo Savukazi Mvuleni. Ngintokazi eZalwa Mkhize. So today sivakashele ubhuti. Ngeke ngantshela ke ngaphambilini ngathi igameko nje solokho sibuya sizonethulela zona ngesimanga sokuthi abakapheli abantu asebeke bagileke. Nanoma kuthiwa akhona amanye ama-shows, nanoma kuthiwa ngisuke ngikhona kwi-Love Back, nanoma ngabe kuthiwa ngisuke ngikhona kwi-Enough is Enough, kodwa abeyigameko zempilo namanje basabhala because bayabona ukuthi indlela abagileke ngayo abafisi ukuthi omunye umuntu aphinde agileke ngale ndlela bona aseke beke bagileka ngayo ngaphambilini. So ke ngiyafisa ukuthi nginazise ukuthi isakhona i-Black Life Pharmacy nakanjani asakhona ama-products menguthi uyakhona i-product oyidingayo nanoma kuthiwa awukaze uzwe si-advertise kodwa uma uzibona ukuthi uyagula awukho right and usizo uyalidinga ungafonela u-062 219 7748 nanoma kuthiwa yini kodwa i-product ehamba phambili njengamanje ile yokuthi mangabe kuthiwa kuyenzeka isihlobo sakho sike sadlula emhlabeni ngendlela ongayi-understand ukuthi kwenzeke noma kuthiwa udlule ngesikhali akunandaba noma isibhamu akunandaba noma umbese akunandaba noma yini uyakwazi ukuthi ucuphe isidumbu. So abenzile okubi kwilunga lomndeni wakho obulithanda nakanjani bazozibona ngaleso sikhathi wena fona nje ku-062 219 7748. Angifisi ukuthi nithi sigqugquzela into yokuthakatha, no, aqali manje, akuyona into eqala manje le and akuyona into esanda kuqala, into ebuya kudala and abantu abadala nakanjani bayayazi ukuthi beyenziwa vele ngaphambilini because phela akekho umuntu ozofanele abuse ngokuthanda kwakhe abolwala umuntu ngendlela athanda ngakhona ngesimanga sokuthi yena ukwatile mekukwate yena sekufanele ukufa abantu nanesidingo noma usibone ukuthi asikho. So izinto ezinjalo zike zihlalelwe phansi njengomndeni ukukhulunyiswana kuvumelwana kwenziwe ivumelwano ukuthi okay asikwenzeni lokho okuyiyona into ezothi cosololo enhlizweni zethu ngoba phela ukulahlekelwa ilungu lomndeni kungeve kuthiwa ugulile umuntu nambona ukuthi uyagula phambi kwenu uvele nje wadlula nje emhlabeni ngendlela eningayi-understand wonke umuntu usuke efisa i-closure. So fona ku-062 219 7748. So ke asike size ukuthi ubhuti njengoba sivakashelile ukuthi usiphathele ini yini ezosiqwashisa ngayo eseke yamehlela yena ngaphambilini angafisi ukuthi iphinde yehlele omunye umuntu. So ke asike size ukuthi ngabe kuzohamba kanjani, sabona kunjani? Yebo sabona sisi. Uyaphila? Ngikhona njani sisi? Ngiyaphila nami. Mina ngumamsebenzi. Ngwakamtolo ngizalwa uMamkhize. Ngicela ukwazi na ukuthi ubani, uzalwa umabani wakabani, ubuya kuphi nendawo? Yebo sisi, mina ngu-Ayanda ngwakaMbhele Sibongo. Ngisuka eMzimkhulu nendawo. Umzimkhulu? Yebo sisi. Ngisuka eMzimkhulu nendawo okonsikeni. La ngaba nesigameko esangenzeka la 2010. 2010? Yebo sisi. Okay. Isigameko sami ukuboshwa la. Ngiboshelwa into engekho, ngiboshiswa udadewethu. Yes. Lana kwaba nenkinga ukuthi kwathi 20 kwathi ngawo 2010 ngiyeke emsebenzini bengisebenza e-Total Garage eGoli. Ngiyeke emsebenzini sazo sokushona abazali sokuthi manje ekhaya akho umuntu ozohlala khona ngibuye ngihlale la eMzimkhulu. Yebo lapho kade kukhona khona abazali bobabili. Yebo. Okay. Ngihlale ke nodadewethu ke unezingane zakhe ezinye zamantombazane kanjalo sihlale nodadewethu udadewethu ngaso sikhathi ke sihlale na udadewethu uthi wayesebuya elokhu nje emshadweni ngaso sikhathi ebuya nale ingane lento ukuthi manje angazi yangixhela khona ngendlela engiphethe ngakhona. Okay. Ubuya nale ingane vele isasemshadweni vele la ngazikhona vele la lotshelwa khona. Okay, so washada wahamba. Yebo. And then wazala abantwana and waseyabuya. Yebo ishona indoda yakhe ukuthi uyabuya ke vele bekuthi ayikho into azoyihlela ke khona ngoba ke. Okay. Hlale na udadewethu kube kuhlale naye kuhamba isikhathi ke vele usenobanye umakhwapheni abanye ke abayiceleni vele lokho kusinkinga. Okay. Dudu ukuhamba isikhathi azongitshela ukuthi khona abantu abazolobola ne la bantu bangale balobola labantu abasemangcwabeni Sibongo wayilotshelwe emangcwabeni ngawo yonke indlela. Mina ngendlela engazi ngayo ke mina ngesizulu ngazi ukuthi umuntu ulotshelwa kayi-1. Yes. Yabo umuntu akalotshelwa mhlawumbe uzaphinda futhi kubuye kunye yabo. Bekumanje usicela ukuthi manje yebo. Yes. Manje usisi ufuna manje ngemukele amalobolo lawo
manje ngemukelela amalobolo ngendlela ukuthi manje ngibukela amalobolo esibili manje kuni manje usisi ngiyamchazela kahle ngendlela engazi ngawo mina sisi wami angangalo ukuthi ungaphinda ushade futhi mina bengithi lamalobolo akayi lapha kulo wamuzi la endela khona yebo bokuthi mina ngendlela ke ngazi ngawo ngendlela nami ngatshelwa ngawo nami nabo baba ngeke ngikwazi mangidlule ngale kwesandla kwento engayichazwa nami mina mana-ke if ungakuthiwa abazali basaphila babezosho ngale ndlela wena osho ngayo ukuthi hhayi umuntu ulotsholwa nje yebo kawodwa wayezosho njalo nje nawo baba ngoba nami lokho ngangikuncela kuyena nawo kahle kahle intombi kanjani nathi sasidodisa nathi nje ekukhuleni okay hayi kuhambe usisi kube ukuthi usisi useyangiduba usisi-ke enze ngendlela zakhe ukuthi manje kugcineni kwani mina ngeke ngingene ngeke ngikwazi bakwenza into engale komthetho nayo into engayifundiswa sisenze indlela zakhe usisi bekuthi manje usengikwatele manje sokumuntu osengisizwani naye yabona ngalolo ndlela kudukuduku ngelinye ilanga nje noma ngeke ngisasho khona ukuthi kwakungihlakabani ne sekudlulile ku-2020 sekudlulile ko-2010 ngithi mhlampe ubani sokubandla lapho 2011 yebo 2011 ngoba ngicela boku 2011 okay udadewethu ngiyabona kufika amaphoyisa kuthiwa ngihlwengule ingane yakhe lentombazane endala yabo selana into njalo manje ngicinazelo uyibona manje ngihlwengula ingane lokho ngiyakutshela ba lokho nenejele ngiphume eFebruary kona lo nyaka yo ngeza sokuthi angazi kahle kahle usisi ukuthi ngizathi mhlawumbe imali mebefika amaphoyisa bazokuthatha ngizothathwa noma mina kuthiwa urapile yebo ngirape ingane ingane kadadewenu lapho wena wazi kahle ukuthi awukazi uzuyenza ingazi nje kusenzenza sisi ingane kadadewenu uthatha njengengane ngiyithatha njengengane yami nokwenza into ngilenzela bonke ngiya nomngane yami uba ingane nje wavela ingane yabona nje angazi uba ngizothi usisi wangibangisa ngahlala ejele-ke manje impilo yami ngisho ifamily angisekho ranje kwifamily nje ngumuntu orongo nje umuntu mhlawumbe yabona ngazi ngempela nginenkinga ungakanani umntwana ngaleso sikhathi wayemngakanani ngaleso sikhathi ube na 14 years mhlawumbe 14 15 yo 14 15 lapho mabezokuthatha usisi wayekhona lapha egcini ngalolo suku usisi uyena futhi umuntu ogqugquzela lokho nje uyena nje impela nje ukuthi egcineni ngirape ingane kanjani ingane yabona into kanjalo ukuthi ingane yebone ukuthi yena ayigeza ube ngathi ingane ayigezwa engabe irashiwe yabo into imali ekukhuleni kwenu abazali besakhona bekunjani ukuzwana kwakho nosisi wakho benithandana njengokuthi nikhonzene kakhulu noma benithandana nje ukuthi okay vele sizala sonke so nje akayindawo ula nami ngila sizala sonke then system ngingasho sisi ngithi besiswana nje ngoba ubaba abantu abebethanda basihlangane siba abantu nje abangabona nje besiswana nje nawo sisi ngangazi ngijikela mina ngangazi khona uma ngizathi kwenzakalani angazi sure angazi manje ngibhlunga manje ngisho ifamily yami manje nabo abantu sengithatha nje serious efamilini ngisho ingane zami bayakholwa ukuthi wena wayenza le nto ngingendlela okwenzeka ngakhona manje undodakazi lo ona 14 noma ona 13 years ngaleso sikhathi yena uthini mekufika amaphoyisa ebazi ukuthi uyifunziwe le nto umntwana ngaso sikhathi uyakhala ke phela umntwana manje ukuthi nawe uyakhala umntwana mina yebo uma wakhe naye ulana uyamkhosha ungabona nje ngasho ukuthi mangazi ngoba namanje umshana ngiyamonta akana inkinga ngoba kuthiwa kuya ngaye ngabe uyayikhuluma lento akhuluma ngeke wabona lento ngiyayifuna khona ukuhamba kwesikhathi ubulungisa wathi ngenza ubulungisa khona mzokwazi nami ngikhulu inhliziyo yami nefamily izibone nami ukuthi awenza ngalokho ngaleso sikhathi bowusunabo abantwana noma bengaqondani ukuthi ube nabantwana ngibe nginabo nje ababili wena sisi nobona bongabona abasemthe kuyimanje nje yabona lebo umdala nje manje angiswene naye nje ngendlela ukuthi naye akangithembi ukuthi ubabo kanjani lo ngakwathare kubebona kwayena kangithembi kuyimanje nje nginalo nkinga nje ngina into engilethelana nje so waseva-ke isigwebo sakho sasaphela waziwaphuma uthe uphume ngo-February this year yebo nihleli kanjani-ke ekuphumeni kwakho sekufanele uye ekhaya and la uyakhona ekhaya usazofica yena usisi futhi usazofica le ndodakazi yakhe futhi umshana wakho uyabona nahlala kanjani kona manje kuhleliwe nje ukuthi ke egcineni mangabisana ngathi mina uNkulunkulu ozoyiphendula lento namanje ngiyambingelela nje ukuthi kilokho nje kodwa ke uyabo ukuthi manje angazi namanje ukuthi mhlawumbe njengangizala kwami mhlawumbe ngingenze njani ukuthi mhlawumbe neze mhlawumbe azoxolisa noma mhlawumbe akuxolise mina ngcono mayisidlula angazi kwale into ngiphethe kabi inkinga yami wena udinga ukuthi kube khona ukuthula ekhaya yebo ngidinga lokho so lokho waphuma usisi wakho akazazi athi mfowethu wangiphatha kabuhlungu bengabe unqaba amalobolo eqaleni kodwa ngabona mase useva isigwebo ongasenzanga ukuthi okay beku wrong ukona
ingcese sesikuphula emlomeni kona okwamanje ngiyambona nti unakho ukuthi mhlambe lokho angakusho cha ngazi ukuthi yini yabo ngoba unako umbona ukuthi unako ukuzisola khona ngento ayenzile kodwa angazi mina nginenkinga nje kodwa wona manje angithembi namanje ngenza mhlawumbe naphinde kubuye kuthiwa futhi ngirayiphile mina ngifuna nti iqala ibe nobulungiswa qala mhlawumbe ngikwazi ba nami ngihlale ngikhululeke ekhaya yabo angazi usamthanda kodwa usisi wakho anginayo inkinga nayo wakuthi ngize kujike angeke uzokwazi ukujika lokho la ngeze ngikujike lokho sisi wasekhaya nezokwazi babona iphutha lakhe yena azikwazi basihlatsane phansi sabandawonye so mase avuma ukuhlala phansi usisi athi ngiyaxolisa mfowethu kuzophileka kusuka manje nje noma kusuka ngaleso sikhathi kuyaphambili kuzophileka mawubhekile ngesingawo akazi sami kuzophileka khona noma kuzoba nzima kodwa ke phela ngoba mina lonto angikho kuyona into engiyifuna sengifuna ubulungisana kwifamily banefamily lami ikwazi ngithathe serious yabo kunami ngithathe njani nomuntu futhi izibona ngempela iqiniso lokuthi ngempela lento angiyazi azange ngize ngenze lutho kumuntu osejele right now ngiyazi ukuthi ejele bayakwazi ukubuka izinto ngiyazi ukuthi bayakwazi ukubuka izinto edlala ama-TV ngiyazi ukuthi bayakwazi ukuba no-TikTok babuka ku-TikTok ngiyazi ukuthi bayakwazi ukubuka u-YouTube so mase kuthiwa khona umuntu osejele manje oseva isigwebo angasazi ngempela ngoba baningi ureyiphile lapho wazi kahle ukuthi akaze azayenze leyo nto ungafisa ukuthini kulowo muntu osevayo odonsayo kumanje naze saze ngafisa ukuthi kulo muntu akaqinisa isibindi yathi nazitsheni mafuthi anephuma angaphumi mhlawumbe utsheni ukuthi uzabuphuphinisa i-revenge mhlawumbe kanjani uphume nje akaqhubeke nempilo ngoba isibuhlungu la impilo khona abantu okuboshela into engekho ukuthi uhleli ngazo sikhathi yabona nje isikhathi uboshiwe ifamily yakho ayizi ngazo sikhathi awubheka umuntu uhlalele ifamily yakho ayithembi wabona nje impilo into kanjalo nje usebenza indawo ayikho income engenayo lutho impilo imile lapho nezingane ezazi ukuthi zinobaba okufanele ayibhekelele siyinkingi lapho nje bakhule manje badala ngizange benzele something lutho abangithembi nje ubaba wabo nje bazi ukuthi nje i-rapist ne mhlawumbe mase kuthiwa kuyenzeka usisi udadweni uyayibona le video mhlawumbe ungafisa ukuthini nje kuyena ngale kokuthi uthi ngiyafisa usubuye sizohlala phansi sikhulumisane uxolise sidlule kulento mhlawumbe ngaphandle kwalokho yini ungafisa ukuthi uyisho kuyena ayazi ihlale emqondweni wakhe noma kuthiwa umtsheli kumbuka kanje ebusweni phathi mase kuthiwa kuyenzeka uyayibuka le video le ungafisa ukuthi azi ini ephuma kuwena usisi wami ngafisa ukuthi azi ukuthi ngiyamthanda owababa nje ngeke ngikujike kahle kahle mina bengifunde abandla ngenzele nje usisi wami eze kumina ubuyayazi into ayenza ukuthi isono ene futhi zange ngiyenze eze kumina axolisa ukuthi sihlale phansi lento siyidlulise ngoba izodlula sabandawonye sisi mina ngifuna nje lokho usisi wami engathi angeke ngenzele iqiniso lokuthi azehlise usisi wami alukwazi babona iqiniso lakhe ukuthi mhlawumbe mangizothi kanjani vele kwenzele sokwenzekile manje sakhonto sengifuna makube ubulungiswana nami ngizengikwazi ba ngoba nami ngihlale safety nami ngikwazi ba ifamily yami nginenkinga ngikwazi ba ngeke manje noma ngithiwa nginenkinga manje akekho umuntu engizokwazi ba ngiphephela kuyena noma manje ayingithembi ngiyingithembi ngesizathu sakhe into engingazi ba futhi ngangenzeni ngiyena lento engaka ngiyaxolisa ukubuza lokho but ngicela ukuthi ngicela ungivumele ngikubuza naye inkinga sisi ejele bake bachaza sebephuma khona ukuthi akuyona impilo leya ayikho into elula khona bake bachaza ukuthi mabekubona ukuthi uboshelwe ini bake bafise ukuthi bayenze kuwena leyo nto leyo ngesimanga sokuthi uvalelwe ula ngesimanga sokuthi bona nabo bavalelwe la kodwa wena bakubeka ngokuthi uhlukumeza osisi bethu uhlukumeza ingane zethu uhlukumeza odadewethu wathi sikuzwise lento oyizwise bona njengoba uzuba la mhlambe ke ngalesi sikhathi mhlambe ngiyenze ukuthi awufuna ukukhuluma ngalokho manje ngiyaxolisa ukukubuza but ngiyacela nje mawunaso isibindi sokuthi ungiphendule ngicela ukwazi ukuthi ayikho yini into eseke bayenza kuwena ehlangene nanokuthi othi sikuzwise lento okuthiwa wena uboshelewe oyenzile ngaphandle thina sila manje sisana ubange ngichaze konke mntaka bakuyasabisa ne kodwa yabona nje uzimo oyishoyo ayizimo ezenzakalayo khona impela ayizimo ezenzakalayo noba kona ngeke ngisasho khona ukuthi nakumina sake senzeka uyabo kodwa ke azozimo oyishoyo angiyazi ukuthi vele bonke uzuphumela obalo yebo yabo kuhlumeze kunjalo kuyenzeka lapha phakathi impela nje futhi kuyenzeka futhi kabuhlungu ukuthi yabo kugcineni uzoziphendula ubona ngicaba kuthiwa lento bengiyenzile ngempela noze ngihlukumeza kabuhlungu into ba angazi lutho into ongayazi into bangazi lutho ayikho into bangazi lutho sure
Okay, mhlambe ngabe uyadinga ukuhlala phansi ne-psychologist, umehluzi wengqondo noma umelaphi wengqondo. Mhlambe uyafisa ukuhlala phansi naye ukhulume ezinye izinto ongeke uzokwazi ukuthi uyikhulume nami la, into ezobukwa izwe lonke. Mhlambe ninobawu-2 ingekho ikhamera, kungashushwa lutho, ukhona ukukhipha lokho okusenhlizweni ubhodle. Uyadinga lelo thuba noma cha? Hayi ngiyalidinga kona lona. Uyalidinga ne? Ngiyalidinga. Okay, ngicela ukubhukhela-ke ngeke uze ukhokhe. Ayikho into ozoyikhokha but kube ukuthi wena nje uyavuka uyageza ekuseni uyazi-availa ukuthi uhamba uyakhona. Akekho umuntu ozoshutha, akekho umuntu ozokwazi ukuthi bekuthiwani lapho, kuzoba ukuphakathi kwakho ne-psychologist. Ngiyabusisa bandla ngingake. Bathi ngiyabonga kakhulu nje ukuphumela obala, ukhulume, mhlambe uzokwazi ukulala ubuthongo. Hey nami ngibonge kakhulu sisi wami. Nami sengithi ake ngiphumele ngeke ngize kwabangaphambili manje nginenkinga lento akulaleki, akudleki, nginenkinga ngine-stress engasazi ekhanda. Angazi mhlambe ngizoleke ngisizakale bandla nje ngingabonga kakhulu bona. Mbuke lapha ekhaya niyazizwela nani ukuthi into ihamba kanjani, usechazile ubhuti ukuthi wagile kangani and kubuhlungu yazi, kubuhlungu ngoba kubuhlungu ukuqanjelwa amanga kuthiwa into uyenzile uze uyongena ejele uzazi kahle ukuthi mina ngiyenzanga lento le, and mawufika ejele uze uyohlukumezeka ubona kahle ukuthi isidingo besingekho ngenxa nje yezinto ezincane esithi masikhule ekhaya sicabanele. Asikho isidingo sokuthi size sifakane ezinkingeni ezinkulu engabe sisolve lezi zinto lezi, izinto ezinkulu singakazi zingene kuzona. So ngiyacela bakithi nodadewethu lapha emakhaya abaphuma baye emaclubini bethi beyoshayisa nomoya, bayaphuma ba-right, baphuma beswenkile. Mese evuka endlini umuntu ekade ethatha uphuzo aliphuzile noma ekade ethatha ama-drugs thizeni abone sengekho right, yes vele lokho kufanele ukureport, kodwa okokuthi usukele umuntu usobhaba uchaza ukuthi uze uyombophisa ukuthi wenze into engayenzanga, fethi wrong leyo nto leyo, because impilo yomuntu iyama elibele lapha ejele engabe uqhubeka nezinye izinto sengasenzeki manje, amanga awasebenzi. Mewuthi uyambona uyamzonda umuntu then suka eduze kwakhe kunokuthi ungaze umfake enkingeni engangozulu, asikho isidingo. Ngiyacela bafethu sithandaneni, mewuthi uyazibona ukwazi ukuhlala nabantu hlala wedwa ke, hlala wedwa. Mewuthi awukwazi ukuhlala nabantu then hlala wedwa ke, ayikho umuntu ozokudubulela ukuthi wena uhlala wedwa. Mewuthi uyazibona ukuthi awukwazi ukuthi uphilisane nabanye abantu, ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Ngiyithanda kakhulu. Bye. Kuthiwa intaba ayihlangani kodwa abantu bayahlangana. Thina kwa Black Life Traditional Pharmacy sithi amanzi lapho akama khona ayophinda ame futhi. Ukuze ubuyise isithando sakho, luqale phansi uthando lushisa amalanga. Faka i-order namhlanje uthole isikhafulo sokubuyisa umuntu wakho, isithando seminyaka esikade saduka. Noma ngabe uduka izolo, ukuze ufake i-order shayela u-062 219 7748. Thina umsebenzi wethu ukudilivela wena mawufaka i-order magumba mano umhlaba akukhathaliseki noma ukuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika.